Uboshwe ngegazi. Isibopho nesiyalo, isibopho nesiyalo. Wawuxolise. Oh, Brian. No. Sorry. According to ama-check-ups la, akalimalanga kakhulu, but ushayekile la ekhanda, but he's suffering from concussion, but I think kuzoba ngcono mhlawumbe 2 to 3 weeks. Into engizomnikeza yona for now, ngizomnikeza ama-inflora just to make sure ukuthi ikhanda lakhe alisufferishe from ama-pains, lizoba ngcono. Ngiyabonga ukuhlekisa. Sibuye umlethe for ama-check-ups after 3 weeks. Oh, hayi, khululeka. Ngicela ukunidedela doda, amadoda zolulama. Siyabonga, dokotela. Thembelihle. Sipho, my brother, ngizama ukukufonela. Ungakhathazeki, mina ngikahle. Ungakhathazeki kanjani, Mxolisi? Unjeni ekhanda? Kwenzakaleni? Hayi, suke ngashawa imoto lapha ngasebox, kodwa-ke khululeka, uyezwe rough, soba mnandi, khululeka. Yazi angiyocabanga ngawo emaphupheni ami khona, ngisho ngivala amehlo ngihlezi ukhona, ngathi ngahlezi kunje ngaso sonke isikhathi, spend isikhathi sami nawe sonke. Xolisa. Nami ngiyakuthanda. Ngiphile emqondweni wami. Ngicabanga ngawe. Inhliziyo yami iyamamatheka. Xolisa, ulimele. Nami ungaziqinisa. Uthi ngiphe ibhandeshi. Cela ungivumele ngibe umshayeli wenhliziyo yakho, ngizovala ufa khona. Ngiyakuthanda. Nami ngiyakuthanda, Mxolisi. Nami ngiyakuthanda, Mxolisi. Ngiyakuthembisa, ngizoba ngivuka nawe, ayisoze yashintsha indlela engizizwa ngayo ngawe. Mxolisi, ngiyakucela. Ungafani abanye abafana. Ngisoze ngishaya inyoni embili ngetshe lodwa. Kulungile. Ngicela uhambe uyofunda, sizoqala ukubhala imijuni wakho. Ngisoze ngakulibala, Mxolisi, uhlezi enhliziyweni yami. Ngikuthanda nawe. Sawubona Bheki. Ubekwa yini la wena mthakashana? Ngiyaxolisa ukufika ngingashongo ukuthi ngiyeza. Awuphendule umbuzo wami. Ubekwa yini la ekhaya? Ngibonisiwe ngokwenzeke kuMxolisi. Ngicela ukhulume naye ayiyeke le ndlela zakhe zobumnyama. Onalo neze ilungelo lokungitshela ngendodana yami. Okanye ufuna ngikukhumbuze ukuthi wena wahamba uwenzeni? Me? Thatha ingane yakho. Thatha ingane yakho, sengikhathele lo wena. Yazi ukuthi Eh? Semncane kabi mfana. Sadinga unina. Sadinga unina. Yey, angifune inkinga mina. Ngikunikile ithuba wahluleka. Ngisemusha kabi mina. Ngisafuna nje ukuphila impilo yami bhuti. Sophila impilo yami mina. Hayi. Sakhumbula. Nawe wakwazi ungiphatha kahle ngikhulele. Awukaze nje ukujabulela ukukhulelwa kwami. Wena wathi angikhiphe isizi ngikhaze ngikutshele ukuthi ngikhulele. Ngamgcina-ke mina umntwana. Ngiyamthanda uMxolisi. Yimi uma wakhe, akekho omunye. Uma umthanda ngempela uMxolisi. Ongeke vane umshiye kanjalo nje. Into yangimangaza kakhulu ukuthi wena wagijima oshada indoda enebandla lapha. Osilibala inkosana yakho. Ngangithi ngifuna impilo engcono. Kade angazi ngenza iphutha. Awukho umgqomo wokulahla umuntu. Awukho umgqomo wokulahla amathumba akho. Ngenxa yomendo nje. Ingane zakho zale emshadweni ziphila impilo engcono. Entofontofo nje. Thandazile. Ithini nje kuwena? Ngogodla iplate. Udla. Owazi noma enye yengane zakho ilala idlile noma idlile. Ngiyazi ukuthi angikho msulwa phambi kobuso bukaJehova, kodwa ngizocela uxolo. Soze ngakuxolela wena Sathane. Into oyaziyo nje ucasha ngeBhayibheli. Obhizi nje uzibiza uma umfundisi. Ufile wena empilweni zethu. uNkulunkulu kuphela nje omahluleli nomkhululi, kwaye nawe awukho msulwa kunami. Okay, bona mef. Ngisaphuthuma emcimbini. Sodaba. Ndiboshwe ngegazi, ndiboshwe ngegazi. Izibopho neziyalo. Wumhlahlandlela walandela esiyibuza kwabaphambili nabaphambili bebesitshela ukuba kungesokubona phambili. Phambili-ke mawungabhekanga uhlangana nezibilasutha phambili kuhole mbalamunye imhlophe. Abalalela lezo ziyalo bese bezibophezela ubuhlakani buyabambatha. Inkungu yefu elimnyama liyadeda inqamasoze. Baba baba. Oh. Boy. Ah, ukubambe lapho mama. Bamba la, uzodla lokho kwanamhlanje. Yabona-ke ubaba uzokubona ekuseni. Uzokubona ekuseni uyezwa? Xolisa. Okwakho-ke lokho. Phuza la yezwa. Sinibethele. Eh. NgokukaLuka verse 15 okulahlekileyo yimvu uhlamvu lesilwane indodana. Sengiyadinga nami ukuba sempilweni yengane yami. Cha. Lokho kuyowenza ngifile. Iy'mpilo zethu ziyaqhubeka noma ungekho. Into engisiza ngayo ke manje ukuthi ungiphumele la. Angifuni uyibone le mconjwana yakho la ekhaya. Uhambile. Akwenzeka ukuthize ngomxolisi. Kobe kuyinxa yakho and angisoze ngakuxolela kulokho. Uhambile baba uhambile. Enamba mfethu. Yabo lapha ya. Enezinye ingane ezingichazayo isanda kufika. Ngiyakuzwa bro. Ninawo yazi ukuthi la kaMashu donsa mina ayikho into engingayazi. Angiphethe gcwele ndoda. Lo yakuthi. Lo. Funa ukuphatha wena njenge striker. Angasabi yazi ngigasele kanje bro wami yazi. Shuka ke lapha. Umjidi usendleleni. Yazi madoda kunale bhara etshela ukuthi mina ngisinaye. Ngicishe ngathola umhlabathi ngesifuba ensukwini edlule. Kwale kangaka. Thola umhlabathi ngesifuba. Sabela nazo ndoda mfowethu. Into enyaziyo. Ukusakaza imbombo nje kuphela. Kodwa lutho umsebenzi. Sithi ngomoya ophansi ndoda mfowethu. Sithini isahluko sokuqala? Dodo mfowethu. Sokuqala inhlonipho. Akushiyani okumdala nomncane. Sisonke nangempela ndoda mfowethu. Sonke simasha kulo layini. Amadoda. Sonke la. Hlangane ngegazi. Sonke la. Hlangane ngegazi. Izitha zakho ezethu. Ndoda mfowethu, boseke isitha sakho sigiye ngethambo lakho. Sitshela ukuthi sesiwinile mase udala unakanye. Angisoze ngavumela izitha zami zitshele ukuthi seziwinile. Ngizobabuyela. Kuba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Mina nguMashu. Ayikho into eyenzekala la kaMashu ungazi. Labafana abadala unakani sobamashisa kwelesithathu. Ungalinge fulathele isitha sakho. Kumele ubhekane naso ngqo enhlambini zamehlo. Ngisho sesiwile phansi siqedele sesife. Emva kalokho ebese kugobhoka igazi. Dodo mfowethu, ngaphakamisela lelo layini. So gents, we're on the mission. Bonke abenze lokhu bazothola umhlabathi ngesifuba. Bazokhala bahambe bocasha ngaphansi kwey'dwaba zonyoko. Akugobhoke igazi lakaMashu. Mashu igazi, igazi kaMashu. Mashu igazi, igazi lakaMashu. Xolisi ndoda mfowethu. Ngiyawuphakamisela lo layini. Wayisusuzwemela, wayisusuzwemela. Thula thula mntwana, thula sana. Thula umama uzobuya ekuseni. Thula thula mntwana, thula sana. Thula umama. Nongoloza. Ngathi kuza amahadi. Angayisabi lezo zinto lezo. Alambe. Hey, afana. Ya. Yini le niphethe la? Hey, zandla phezulu. Nonke. Zandla phezulu madoda. Amosha isikhathi. Endo usumbuka. Iphenduka wena. Qhela kulo, qhela kulo. Inkosi kabi lo. Hey. Yini manje leyo nto? Into etholayo yini ndoda? Ngiyayibhema. Thini? Insangu. Eh? Hey. Uyadelela. Eh? Yona. Uyadelela. Lalela, lalela. Hey. Hey. Yona. Namhlanje lalubaliweke yabo nje uyibhema lena. Asayithiyena. Asawubhema. Umthetho lo Limazwe yini nekhaya? Suku. Umthetho lo Hey, thula wena. Nimshayelani. Nangu ufakazile nje. Hey, uzomlandela. Limazwe yini ekhanda wena? Hlangene nomsebenzi wakho lokho ukuthi limazwe yini. Hey, asithathi kanjalo na mfana. Zulu, asambe, siqedile ngani sambe. Nonke lezo usuku lena. Hey wena. Ha. Yabona iculo lenelilodwa seliyabhora. Qedile ngani madoda? Nonke lezo usuku lena. Into eniyaziyo kuyodwa. Bopha abantu abangenacala. Wenzeni mfowethu wethu? Ziyadlwengula ingane la emnyango. Kodwa nenza ilutho ngalowo macala lawo. Into eniyaziyo ukubopha abantu abangenzele fuck all. Wekhabazela sinyakazo wendoda. Ngoba la madoda anginukela nanuka. Ngiyanukela la ngikhona, ngiyanuka abafana dinga ogeza. Ubothandaza. Ubothandaza. Nabobe, nabobe, nabobe. Masho bra wami. Ungasabi ukhipha, ukhipha nje yami. Siyeza mfethu, siyeza lapha. Ungasabi. Sambe Zulu. Hey, ngabe uyahlala. Ibu. Akusukuma insizwe eyithembile. Ithathe zayo sibhekane njengamanje. Ngiphahlaza ikhanda uma ungayifaki le namba la. Ngicabanga ukulimaza kulungile. Ukukipita nendoda nje akubusisekile neze ngoba kuyafana nokuthi usuke idlala ngawe njengebhola. Mekwaba yi-tails.